Oh, nina besiloni nababhejane phuma esiqiwini kade bekuvalele. Ngiyanibingelela nina bendlu lamithi, nginibingelela nonke nina besilo ngaso lesi sikhathi kuwusuku lwangomsombuluko ziyishumi nesithupha kuMashi. Umntwana waseyibindini onibingelelayo. Cha nina besilo bazokhumbula bendlovu ukuthi kuzolezi insuku ngeke ngamemezela ukuvulwa kwendlu yabaholi bomdabu yesifundazwe engangithe kuzokwenzeka ngomhla ka-19. Ngifisa-ke ukuxolisa kwabendlovu ngoba kube sekuba khona ukuphazamiseka kwalolu suku lwangomhla ka-19 obekuyilona bekuzovulwa ngalindlu. Kodwa-ke iy'nhlelo manje zikhomba usuku lwangomhla ka-26 kuye uMashi. Kusho ukuthi lolu suku lwangomhla ka-26 ilona isilo samabandla esiyovula ngalo, sivula indlu yabaholi bomdabu esifundazweni. Okuyothi ngomhla ka-27 njengoba ngangishilo aphinde ahlanganeke amakhosi esexoxa-ke manje ebukisana ukuthi indlela eya phambili ithini enkulumeni ezobe ibekwe isilo samabandla. Ngisakhuleka-ke ngisacela kuba abantwana basendlunkulu, ngithi izindlu zonke nina besilo phumani ngothi lwenu nizokwembatha imbube uma iyohlangana namakhosi. Ngiyafisa ukuthi kushaye ngehora lesishagalolunye abantwana sebekhona. Akubi kuhle ukuthi ingonyama ifike abantwana bengakafiki. Ngiyakhuleka ukuthi nangohlelo lwe-transport ngendlela ejwayelekile bayazi-ke abantwana ukuthi kuyaye kuhleleke kanjani nokuthi imuphi umntwana abaye bamthinte. Kodwa-ke abanenkinga nami bangangithinta bese ngibaxhumanisa-ke ukuthi kutholakale i-transport yokuthi abantwana bayofinyelela khona esishamthetho sasondini ngomhla ka-26. Ngithokoza kakhulu nina besilo. Ngiyabonga.